Kucelwa abantu base-Eastern Cape ukuthi baxwayise intombazane engumXhosa esikhethe ukudayisa izwe layo ngenxa kagwayi waseMalawi. Kanti Bafana Bafana isithuke iyaqhaqhazela kusabalala ivideo yeSouth Korea ijimisa okwamasosha. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kucelwa abantu base-Eastern Cape ukuthi baxwayise intombazane engumXhosa esikhethe ukudayisa ngezwe layo ngenxa kagwayi waseMalawi. Le ntombazane esihlala laphayana eSherwood kulesa sinyindolo esihlala abaseMalawi abakuleli ngokungemvume ngoba kufanele sikucacise njalo lokho ukuthi njengoba nje benqwabelene laphayana njena yingoba bakuleli ngokungemthetho kusho ukuthi bayizigebengu ngomthetho bekufanele baboshwe bonke ngoba base South Africa ngokungenjani ngokungemthetho Sixolise. Le ntombazane ikhwele yadilika kungizwe Nkosi Mchunu ongomunye wabaholi beMarch and March ngesikhathi efika nethimba lakhe ethi uzovalelisa kwabaseMalawi abatshele ukuthi indlela enhle baziphathe kahle lapho beya khona. Le ntombazanyana ivele yavuka indlobane yathi ungizwe akangasondeli ngisho ukusondela nje ngoba lento ayenzayo ibhlungu ngoba yona ithandana nomuntu waseMalawi ngeke kahleni bakwethu. Ngogwayi nje waseMalawi usungazi ukhetha ukuhlala kulesa sinyindolo uyohlala eMasimbeni. Hayibo kuthiwa kakwa yonke into kukakwa yonke indawo laphana kuyisinyindolo nje isinye ngisho izinto eziphekwayo awazi noma ke into ongayazi nje yenzeka laphana isinyokotho ongasazi uyazi ukuthi iSherwood ngo4 days bayiphendula angazi indliyana laba abantu nje la bethinte khona kuyaphupha kuyabola uyazi lentombazane izohlaza nje isizwe sase-Eastern Cape. Isizwe sase-Eastern Cape isizwe sihlonipheke kabi futhi esiphumele obala kusaeli sathi mabahambe yona ithi mabahlale into enjani le hayi ngeke isunya le ngenxa kagwayi waseMalawi nje usungaze nje udelizwe lakho hayi beyisunya lona Sixolise nansi lempungusho Yes, makahambe. Nami ngilela la mina ngilela la. Ngilala la because of ngithandana nomuntu waseMalawi. Inhliziyo yami nami ibhlungu. Njengomuntu South African, Xhosa ngisuka eBizana. So nami inhliziyo yami ibhlungu that is why ngilala. Noma ngithanda ukuthi ama foreigners makahambe. Just like that. Ingathi izinto bazi Iqembu leBafana Bafana selithuke laqhaqhazela kwaqhaqhazela iningizimu Afrika yonke kuphutshuka ivideo yeSouth Korea ijimisa okwamasosha. Leli qembu lase-South Korea kuphutshuke le video ayibuba bonile bajima kanjani laba bantu. Hayibo uyazi bajima ngathi amasosha abajimisi kwabadlali bajima ngathi amasosha futhi ngathi not any soldier like special task force team. Uyabona nje ukuthi akudlalwa lapha insimbi abayigqula indlela benza ngakhona indlela abayikhandla ngakhona abakhombisa ukuthi bayodlala ngathi bayolwa straight. Yazi ngisenzo 7-0 sizothola singabeka imali phansi akuzoliwa lapha abazili ukuzodlala laba bantu ungazi ukuthi iMexico isixegiselile kakhulu wesike khona nalo yamlungu lo impungushe lo lokhuzana uBruce ngiyazi ukuthi uzosenzela udoti wodwa futhi na this time Sixolise nazi lezi inkunzi Okay, come on. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Namhlanje siphuma ngolunye unyawo, siphuma ngeperformance yomhlaba, iperformance kaNjabulo Langa ethi ngishile, performance yomhlaba. Thokozela.